Sonto udaba lukuyisolezo luthi luyashuba olokuthuka konyazi kwi-TikTok. Sisho kanjalo-ke isihloko laphayana udaba abalibhale khona-ke izolo kade-ke kuyi-Sunday May 2 sika-August. Sizoke sifundeke sibheke ukuthi ke kufundeka kanjani-ke lona-ke lolu daba. Nibonile-ke ey'nsukwini ezedlule since uBayede kwavela-ke ividiyo yakhe laphana-ke ngesikhathi-ke kwakhe enoNdlunkulu uMamini. Khona wabekubanga-ke okuthize wase yarekhoda-ke uNdlunkulu wase-ke sicabanga ukuthi wase kufanele izwe lonke-ke lase kubona wase kuthintana negama-ke lenkosi yamaNazaretha uNyazi lwezulu. So udaba libhalwe uCharles Khuzwayo-ke uzobe lufundeka kanje. Usabisa ngokuveza okuningi okungekuhle umholi wakwaShembe ohlangothini lwasebuhleni uThabani King Putin Khuzwayo wodumo ezigudleni zokuxhumana. Uma umshumayeli waleli bandla umnumzane Mkhathini Khoza engayihoxisi inkulumo ayenze ngaye emsakazweni womphakathi izwi lomzansi 98.0 FM ngesonto eledlule. Eshumayela ngesabatha eledlule uKhoza wasolundu ukhale ngokujivazwa kwebandla lakwaShembe kanye nenkosi yamaNazaretha uDuduzi Nyazi lwezulu Shembe. Ekubeni kuleli bandla kunabameli namajaji. uKhoza uthe okuxakayo ukuthi leli bandla linamakhosi, amajaji nabameli. Uthe bathatha abafana abathuka uNyazi ezinkundleni zokuxhumana. Wabala uPutin, uMax Makhanya waseMbumbulu noThami Gibe Nyawo wakwaNongoma. Isolo lithole ukuthi lezi zinsizwa ziyathungatha kangangoba sekukhishwe nomkomelo kozoza nazo ebuhleni enani. Basho yonke inhlamba abayithandayo kumholo, kodwa sikhona singamadoda esontweni. Yikuphi lapho siyomvikela khona uShembe ukuze kubuye isithunzi saleli bandla lihlonishwe. uShembe ungumuntu omkhulu kabi emhlabeni. uKhoza uthe uShembe unguNkulunkulu ophethe imiphefumulo yabo yamaNazaretha. Uma kuphazamiseka umoya oyingcwele akukho kuphila. Ngeke baphila abantu uma uShembe ephazamisekile. Bayofika abantu becela izinto bengasithuli. Bayofika abantu begula ebuhleni babuyele emuva besagula. uKhoza uthe kufanele izinhlalisuthi zilwele uShembe zithi uShembe uyazilela. Uthe unxusa uNkulunkulu ukuba aphe amaNazaretha isibindi neqiniso. Uthe kufanele ngabe abathuka uShembe bafakwa enkantolo noma balande bezochaza ebuhleni ukuthi uShembe wabadlelana. Uma singamadoda inhlalisuthi ayisibuke ngelinye iso. Akekho umuntu ongachapha ubaba wakho ngenhlamba ubusuku nemini uma umthanda uthule nje uthi ngoba ubaba wakho unamandla uzozilwela. Umthanda ngempela lowo baba. Ubaba wakho uyakuzala. Eziphendulele uHlatsha uthe akwenza akhulume ngoNyazi esidlale nokuthi luyisisebenzi somphakathi futhi okwesibili luyamkweleta. Uma ninabameli nezimanje kungani ningezi kimi nizocela lencwadi ethi uShembe ungikoleta u700,000 niwukhokhe ningevali ukuze ngingakhulumi esidlangalaleni. Uthe uma amaNazaretha emchuluzo uzosuka aveze amahlazo kaShembe nobufakazi bokuthi walanda umfazi womuntu. uMax ubize uKhoza ngonontanda kubukwa ohlulwe ukushumayela emsakazweni kodwa wakhetha ukukhuluma ngaye ukuze intshumayelo yakhe inako. Uthe uyazi ukuthi intshumayelo kaKhoza incunyiwe futhi yathandwa kakhulu ngenxa yokubala oMakhanya. Siyambongela-ke ubaba uKhoza ngalobu buhlakani bakhe bokuthi uma ebona ukuthi into ayishumayelayo iyindavundavu ngeke abantu bayilandele noma beyibuke bese ebala igama lethu singoMakhanya. Awubheke manje ukuthi utrende kanjani. Leyo video abala kuyona igama loMakhanya awubuthi itrende kanjani. Konke akushumayele ngoShembe akuzwakalanga nokuthi uthini. Uthe yena kade aye ukukhuluma ngoShembe emuva kokukhuzwa. uMgibe ubize uKhoza ngohlanye oluhlulwe intshumayelo. Wabiza ibandla lakwaShembe ngothuko. Kwenzeka lokhu nje kunezidumbu zezinsiza zaseKZN uDubula Mbatha nosiqiniseko Mvelase eziphuma ngenxa yezinkulumo ezimayelana ezilumelayo kwa-TikTok. Isho-ke kanjalo-ke indaba yizo lezi nsizwa lezi khona kwenze nje ipost kanje wabahlanganisa-ke
bona-ke abantu abakhulumayo uye kuphuthile uThaba Nhlatshwayo, lona-ke uMax Makhanya, singoMakhanya gede, lona-ke uMgibe wakanyawo, uye-ke ubaba-ke anti Babukhoza lo obeshumela-ke kwizwi lomzansi-ke abamchapha ngenhlamba-ke nesimo sokuthi yena ukhalela indaba yokuthi why bethuke ubaba wabo obazalayo, umholi wabo uNkulunkulu ophilisayo. So sizothi-ke ukubamba lapho-ke le position-ke siyibamba lapho, kodwa-ke sobe sesifaka eyethu-ke imbono. So njengoba nazi-ke ukuthi yena lapha ku-TikTok abantu bazikhuluma into abayithandayo noma ngasiphi isikhathi, and futhi-ke abalawulwa muntu khona iyayixaka khona indlela yokuthi bonke la bantu lapho ngizoyiveza lento, ngithanda ukukholwa ukuthi bangamaZulu bonke, and ngithanda ukukholwa ukuthi bonke babuye KZN, futhi bonke babuye ey'ndaweni ey'semakhaya, ey'ndaweni ezaziwa ngenhlonipho, ngokuthobeka nanentobeko nje. Bayabazisa futhi-ke abantu abadala nabaholi nje bayabazisa, kodwa-ke la uma kufika endaweni yonyazi angazi kwenzakalani. Bangamgxeka umuntu, if befisa ukumgxeka bangakhuluma izinto afuna ukuyikhuluma ngendlela yabo, but engathi baye bezimelela kakhulu and nenhlamba iyaqonga. Nanokuthi-ke kahle kahle yini eyinkinga angikwazi ukuyi-pinpoint, but ikhona yona inkinga ekhona and abanayo, abazaziyo bona ukuthi yena eyiphi, judging by izinkulumo shuthi ikhona into ethize abayaziyo nabafuna ukuyiveza. Mina ngiyakusaba nje ukuthi sengangena ehlangalaleni duke nje umuntu ngaphandle kwesizathu, lokho kuthatha nje isibindi esibuhlungu ukuthi ungakwenza lokho. So yeah, ngoba phela impilo basazoyiphila, abakaphili lutho, basazoyiphila impilo, basazobona, basazoba ney'ngane zikhulu, iy'ngane zibe ndala, bebe obaba, one day bayo-understand, bezibone ezinye izinto ukuthi impilo kahle kahle ikanje. Okwamanje ngoba kunalento yo-social media nayo yonke into eyenziwayo, akukho vele abazokuzwa, akukho vele abazokulalela, akukho futhi abazoku-understand. Njengamanje ukuthi zilime nje ziyetsheni ngoba iyona position bona sebeyithathile nabazoqhubeka ngayo. Kodwa-ke kuyathusa ngempela ukuthi iy'nsizwa ezinethalente elingaka ey'ngashintsha umhlaba ngezwi nje ngamavidiyo nango-live abawenzayo, bangashintsha izinto ey'ningi ukuthi singakhuluma ukuthi kunomholi othuwayo ibuhlungu nobayede naye indlela mithi naye kwakhulunywa izinto ey'ningi ngayo. So nje ngathi si-generation engasisabi ihlazo, evele nje ikhiphe noma yini nje ngaleso sikhathi leso, okuyinto ethusa kakhulu. Kodwa-ke udaba-ke sizolibamba lapha lapha kwiSolezwe, lubhalwe uCharles-ke Khuzwayo under isection ethi ezokungcwebelela. Nisalahle.